Sizoqala ngala kowesilisa uma emithisile or etholise umuntu wesifazane umntwana kungacaciwe kuye kudinga ukuthi lo muntu wesilisa ayoxolisa lapho kubo kantombazane leyo abamithisene nayo exolisa ngembuzi ngokuthi uxolisa ngembuzi uxolise ngembuzi lapha ya kulesa sibayo owonile kusona njalo koma sesibuyela nangala kowesifazane. Okay. Owesifazane ke ufuna axolise yena kubo ngembuzi naye exolisa la emakhehleni nasezalwazini zakubo ukuthi uzalile la kulamagceke engemfazi wamuntu ohlangothini lokulapha uyafinyelela kulona. Yebo imbuzi lo ibonayo iwumuntu na kanjani ke isikhathi sami ke masika nje emzuzu ngamashumi 25 ushayele lona ihora le 10 asikubingelele siqhubeke nokwami